Together, growing in faith, changing communities. Igama likayise nendodana nomoya ocwebileyo. Namhlanje ngiyafisa ukuba sibuke ivangeli lika Lucas chapter 9 verse 12 kuze kube uverse 17. Luke chapter 9 verse 12 kuze kube uverse 17. Yesterday's gospel was phenomenal, which was absolutely powerful and beautiful. It was a gospel of John chapter 11 verses 1 to 45. There were just so many beautiful things. Nizoitola, we have done a reflection on that, and so we sent that out yesterday. Kuma groups, WhatsApp. We send those up, but what we will also do, we will do the same. When we YouTube, we will send it out. It was phenomenal. There was something absolutely beautiful that was going on and that was happening. Siyambonga uNkulunkulu ngalowo musa wakhe, siyambonga uNkulunkulu ngalolo thando lwakhe. But namhlanje ngifisa ukuba sibuke uLuke chapter 9 uverse 12 kuze kube uverse 17. Don't forget the background here. The disciples are coming from a mission, and bayak Jesu, they are excited. They are going to talk to him and to report back to him ukuthi ayibo sekunezinto ezenzekile, siyambonga uNkulunkulu ngazo lezo zinto empilweni zethu. And uJesu takes them away into a lonely place, into a deserted place, so that they can spend time naye ukuze bakwazi ukuhlalisana kanye naye. Now in verse 12, as the people have learned of this in verse 11, they came up and Jesus attended to them while abafundi bakhe babephumulile. In verse 12, as the day was drawing to a close, the 12 approached Jesus. They said to him, "Dismiss the crowd so that they can go to the surrounding villages and farms and find lodging and provisions, for we are in a deserted place." There's so much in that text. As the day was drawing to the close. That's the first line for me. As the day was drawing to a close. As darkness approaches. Seliyophela usuku. And abafundi bayak Jesu bathi, Nkosi sekuzoba mnyama. Nkosi sekuzohwaqabala. Nkosi ilanga seliyahamba. Bagodukise manje abantu bakho. Yazi kwesinye isikhathi empilweni kumele sihlale sibuke ukuthi ngikusiphi isigaba sempilo. Khona lo mkhuleko wamaRoma othi ngiyazi ukuthi ngiyakufa, kodwa ngazi ukuthi ngiyofanini, noma ngiyofelaphi, noma ngiyofa kanjani. Kodwa ngiyayithanda lento ukuthi Inkosi sekuyahwaqalala eminyango, Nkosi sekuntambama. Okungenzeka ukuthi nasempilweni sekunjalo. Uyabona, kumnandi ukuba nabazali. Kumnandi ukuba nabantu obathandayo. Kubhlungu ukubabona sebeguga. Kubhlungu ukubona abantu obathandayo begula, ubone ukuthi sekuntambama. But engifuna mhlawumbe ukuveza namhlanje ukuthi how do you deal with that? How do you deal with the reality yezinto that are beyond your control? How do you deal with the reality yezinto ukuthi Inkosi sekuntambama, ilanga selishonile? If uya evangelini lika Lucas chapter 24, endleleni eya eEmmaus, abafundi bathi Inkosi sekumnyama, Nkosi sekuhlwile, hlala nathi. Athi uPadre Pio mevusa umkhuleko, athi hlala nami ngokuba sekuhlwile. Athi hlala nami ngokuba ngiyesaba. Athi hlala nami ngokuba mawusuka wena Nkosi,
angazi ukuthi ngiyokwenze njani. Khona le nkonzo uNkulunkulu ayivusayo enamandla ngendlela eyisimanga. Inkonzo yokucela omdala weinsuku ukuba ahlezi enathi. Thandwa zami, inkonzo yokumcela uNkulunkulu ibalekile. Lezi insizwa ziyabona ukuthi ilanga selishonile. Lezi insizwa ziyabona ukuthi labantu uma beqhubeka behlala la kuzokonakala izinto. Labantu mabeqhubeka behlala la bazobulawa yindlala. Labantu mabeqhubeka behlala lana kuningi ongeke kuhambe kahle. Ingakho bathi Nkosi bayise kwenye indawo la beyothola khona ukudla, la beyothola khona usizo, la bezokwazi khona ukuphumula bakhoseleke. Ngithanda lelo verse. Ngithanda inkonzo yokuthi sekumnyama, this is not safe. Sekumnyama, this is not healthy. Sekumnyama, this is not it. Kube khona okunye okungithintayo. Baya kuJesu bathi Nkosi dismiss them. Nkosi bagodukise. Why? That's all they know. Bayazibona ukuthi makuphela amandla abo akukho kunye abangakwenza. Bayawazi amandla abo ukuthi ahamba hambe aphele la. Bayazi amandla abo ahamba hambe aphele la. Kodwa okubaluleke kunakho konke, okubaluleke kunakho konke ukuzama ukubekezela ekutheni asambe siyobikela uNkulunkulu. Asambe siyobikela omdala weinsuku. Asambe siyotshela uNkulunkulu ukuthi Nkosi nakhu sekonakala. Nkosi nakhu izinto zingenzeki ngendlela engabe zenzeka ngayo. Thandwa zami, uma amandla akho ephela, wena ubani ombikelayo? Uma izinto zingenzeki, wena ubani omcelayo? Uma uhluleka, ubani okwenzela umusa? Kumina leyonto inamandla, kumina leyonto inomusa, leyonto kumina ingivezela ukuthi uNkulunkulu wethu usenzela amandla, usenzela umusa, and uyena okwazi ukuphelelisa zonke izinto esizidingayo ezimpilweni zethu. Kukhona okunye uNkulunkulu akuvezayo kumina. Bathi we are in a deserted place. Ukube bengemnyama, ukube besingekho endaweni elihlane, mhlawumbe bebezohlala, mhlawumbe besingabenzela something. Sometimes it is our conditions that make us do the things that we do. Sometimes it is our conditions lena edala siphile senze izinto ebesingeke sizenze ngaphambilini. Kubalekile kumina, pray for your situation. Pray for the conditions. Pray for izinto ezikulimazayo. Zikhulekele umcele uNkulunkulu, Nkosi kulezi zimo, Nkosi kulokuxakeka, Nkosi kulesimo, ake usenzele umusa, ake usenzele uthando lwakho, ake uzibonakalise kubantu bakho khona siyakusizakala.
Siqhubeke ithandwa zami. If you go to verse 13, Jesus said to them, give them some food yourselves. They replied, 5 loaves and 2 fish are all we have, unless we ourselves go and buy food for all these people. uJesu uyangithinta. Uthi uJesu, ngiyakuzwe nikushoyo, but give them something yourselves. Before sibaxoshe, yini esingabapha yona. Before sibagodukise, yini esingabapha yona. Before sithathe leso sinqumo, leso sinyathelo, ikuphi esingabenzela kona. uJesu uyangimangaza ngomusa wakhe. Uthi angiphiki seqala ukuba mnyama. Angiphiki ukuthi sisendaweni deserted, but asikwazini ukubanikeza izinto abazoyidla. Nanti izwe engicela ukuya kulona ithandwa zami. Kunabantu uNkulunkulu abasondeza empilweni yakho almost every day. Kunabantu uNkulunkulu abasondeza empilweni yakho almost every day. And give them something to eat. Iba isibusiso kulabo bantu. Now, mangithi give them something to eat, ngikhuluma ngama levels amaningi ahlukene. Ngikhuluma ngama level amaningi. Number 1, iba ngukuphila kubona. That's number 1. Angenze isinqumo sokuthi kulowo nayilowo osondela empilweni yami namhlanje, Nkosi ngicela ukuba ukuphila kuyena. Ngicela ukuba ukuphila in whatever way possible. Ngenzeka ukuthi kunezimo abhekana nazo. Kungenzeka ukuthi isimo sakhe sempilo asambi kahle. Kungenzeka ukuthi udangele, ukhathazekile. Kungenzeka ukuthi izinto azihambi kahle kubantwana, emshadweni, ekhaya, emsebenzini. Iba ukuphila. Iba ukuphila. Nkosi ngicela ungenze ngibe isibusiso kubantu abasempilweni yami. Enithandwa zami, lokhu kwesinye isikhathi akudingi izinto eziningi. That sometimes kunabantu, they only need a hug. They only need usawubona. They only need a listening ear. They only need ngiyakubona, ngiyakuzwa. Abanye abantu ayikho into abayidingayo. Badinga nje ukwazi ukuthi uma kukhona izimo ababhekene nazo, so and so was there for me. Yabona ithandwa zami, abanye abantu akukho okuningi abakufunayo. Just a phone call, just a text message, a WhatsApp message, a checking up on the person. Iba ukuphila kubona. Number 2, iba isibusiso. Yiba isibusiso empilweni zabantu. Akuthi abantu abahlangana nawe, let them walk away, abasuke kuwena bebusisekile. Yabona khona abanye abantu enihlangana nabo for the first time, mhlambe nihlangane bekune event noma bekune party noma bekuyini thizeni, nihlale nje nabo for 1 or 2 hours. Ubezwe sebethi ebekumnandi ukuhlala nani bafethu. Hey sibanibani uyahlekisa. Hey sibanibani hayi mfethu yazi ngijabulile ukuba nawe. Hayi ngeke fanele siphinde sihlangane nangelinye ilanga.
and you realize ukuthi ubungamazi lo muntu benqala ukuhlangana naye kodwa ekuhlanganeni kwenu wabusiseka. Thandwa zami, people are going through a lot la ngaphandle. People are going through a lot. Just because they are not talking about it, it doesn't mean they are not going through a lot. Iba isibusiso. Uyabona khona izinto esizenzayo njengabantu. We bring in negative energy into the space. Kanti mhlambe the negative energy esiletha to this space kunabantu ezobalimaza. Angenza nje example, and ngiyayithanda lento eyenziwe eBhedlela. Khona indawo ingane ezincane engavunyelwe ungena zo khona. Ingane nje ayikwazi ukungena kule ward because bayakhala ukuthi immune system yalengane isa weak, ayikwazi ukuthi ingangena lapha, kungenzeka igule, kungenzeka. So ayivunyelekile nje ingane ezincane ukuthi ingene lapha. Khona abantu abanjalo empilweni. So uma mina ngizoletha i-negative energy kwi-space esinomuntu onjalo, uzolimala. Ulinyazwa ile negative energy. Angenze mina example ithandwa zami. Yabona emsebenzini khona abantu abazwayo bahlezi be-negative. Bahlezi behleba. Bahlezi bekhuluma kabi. Ayikho into enhle abakwazi ukuyikhuluma. And so you realize ukuthi leya department indaba ingaperformi to their greatest potential. It's because of few individuals who are negative. Omunye umuntu azacela ukuthi ngicela ungisuse mina kuleya team ngoba iyangisuffocate. Ngicela ungisuse mina kuleya team ngoba iyangidraina. And so we must always do the opposite. Iba isibusiso kubantu abasempilweni yakho. The first one, let's uphila. The second one, iba isibusiso. Uthi uJesu, give them something to eat yourself. Ngihlezi ngithi mina, number 3, let those around you benefit. Abantu abaseduze kwami, duze kwakho, abaphile. Yabona khona into esimple kodwa epowerful. Angithi ngihamba nomngani wami nje ngenza umzekeliso. Let's say ngihamba nomngani wami, mangihamba nomngani wami ngidlule mhlawumbe esitolo, ngicosha izinto ezimbalwa, vele ngiyongena endlini sengiyagoduka lade sivela khona ngicosha izinto ezimbalwa. Angiphiki ukuthi izinto ziyabiza. Angiphiki ukuthi ukudla kuyabiza. Kodwa njengobaba angikwazi ukungena ekhaya ngingasiphethe isinkwa, ngingaliphethe ubisi, ngingawaphethe nje ama basics adingakalayo kulomuzi. So uma kunjalo nalona engihamba naye nje ubaba womuzi. Mhlawumbe amandla akanawo ngoba akasebenzi, or whatever the case is. Bashonaphi lobuntu obuzothi once in a while awusibanibani awufike nalokhu nawe ekhaya. Kodwa abantu abangazi ukuthi mina engikuzamile. Naye ake afike nento. Naye ake abe ubaba einganeni zakhe. Kwesinye isikhathi kunabantu esihlala nabo sixoxe izinto. Uthola ukuthi sihleli kumnandi siyayiphuzela, mhlawumbe sidlela inyama, mhlawumbe senzela izinto. Why njabule ukuthi singathenga utshwala obizayo siphuze nawe, si enjoye nawe, and yet uzobuya ekhaya uxakekile. Angisho ukuthi abantu abanga enjoy, ngizwe kahle. Kodwa ngikumemelani, woza mnganami sizoshaya kancane, woza mngani wami sizophuza. Uthola ukuthi sophuza more than 3,000, 4,000. And yet uzobuyele emuva lo muntu akaphathanga even nesishebo sala
eyodla khona kwakhe. Iba umuntu okwazi ukusiza abanye abantu. Akuthi mawukuthi sizohlangana nomngani wami kodwa akube khona ukuthi hayi mfethu bengifuna nje celebrate ukuthi khona into engiyithandayo eyayenziwa abanye abantu ngisase Chatsworth ngisebenzela khona. Kwa ukuthi uma usibanibani enza i-birthday athi mina i-birthday yami ngifisa ukuyenza differently. Instead yokuthi ngihambe ngiye endaweni laphana engizodla khona ngibe neparty, wayethi ngicela ukuthi birthday yami ama gift am noma imali yami engiyisevile I will cook pots of food. Either ngizohamba ngiye park ngiyo celebrate birthday yami nabantu abahlala epark nabantu abahlala emgaqweni, noma I'll find a home and I'll offer them good meal. And that's how they celebrate a birthday. I will feed abantu. Omunye athi no, ngifuna ukuyicelebrateela into yami kodwa ngifuna ekubusisekeni kwami ngibe isibusiso, ngikwazi ukushintsha impilo zabanye abantu. And that for me is something profound. Abantu abaseduze nathi, let them benefit from ibusiso uNkulunkulu asinikeze zona. Uthi uJesu kuthina namhlanje, give them something to eat yourself. Zama ukuthi abathole something. The first word was iba ukuphila. The second word was iba isibusiso. The third word is simple. Bring about positive change. Let someone benefit ngawe. Abantu abaphile. Yabona khona easy jobs. Ngicela mfowethu ungiwashele imoto, ngicela mfowethu ungiklinele iyadi, ngicela mfowethu ungiwashele ingubo. Small things. Bengizoyinikeza abanye kodwa ngizame ukusiza impilo kalona. Now there's something also absolutely powerful. Metro Jesus give them something to eat yourself. They say we only have 5 loaves. We only have 5 loaves and 2 fish. That's all we have. And sometimes we feel inadequate. Sometimes we feel inadequate. And that is true. We feel good. I don't have much to do. I don't have much to give. And that is true. Kodwa lesisifundo sisifundisa ukuthi kokuncane esinakho kukhulu uNkulunkulu angakwenza. Kokuncane esinakho kukhulu uNkulunkulu angakwenza. Uyabona, ngikhumbula ekhaya from an early age sisayingane. Ekhaya ke mina ngikhule ngesintu. Ngikhule yenziwa imisebenzi namanje sisayenza. Waye athi ukhulu uma sekwenziwa umsebenzi kuyothenga ukudla, ithengwe nezilwane ezizosetshenziswa, kodwa njalo wayikhuleka ukhulu. Athi Nkosi sicela usandisele ukudla, usandisele nokuphuza. Khona abantu abangena lana baphume bedlile, besuthi, bejabulile. There was always umkhuleko kakhulu. Uyokhuleka lo mkhuleko kusaplanwa umsebenzi, uyokhuleka lo mkhuleko kuthonelwa, uyokhuleka lo mkhuleko kuvovwa, uyokhuleka kubulawa izilwane, uyokhuleka nangosuku lomcimbi. Athi Nkosi sicela usandisele ukudla, usandisele nokuphuza, khona abantu abafika la bangaphumi bengatholanga lutho. And I've never forgotten that. It's something absolutely powerful. Bona, they think they only have
They think they only have 5 loaves and 2 fish. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukwandisa. Uyabona khona into engayifunda namhlanje ngisamthanda uNkulunkulu ngayo. Uyabona thandwa zami, ukuphana kuyisibusiso esiyohlezi sikunikeza more than you need. Angikaze ngimbone mina umuntu ophanayo elambile. Angikaze ngimbone umuntu ophanayo elambile. Yazi umuntu ophanayo uthi enalokhu athi asabelane kulokhu enginakho. Kulungile sokudla sobabili. Kulungile sikubekeni isikudla. Hayi umuntu odlela ekhoneni, hayi umuntu odlela ephaketheni, cha. Akuthathe nje akubeke athi asidleni sonke. Makuphela kuphelile. Kodwa at least sonke asimunyunge, sonke asingcolise umlomo, sonke asabelane kwesinakho. They think they only have 5 barley loaves and 2 fish. Kanti abazi they've got more than a bakery in their midst. Kwesinye isikhathi sicabanga kanjalo nathi. Hayi Nkosi, I don't have much. You have more than much. You have more than what you think you have. Uma unoNkulunkulu unakho konke. Write that down for me. Uma nginoNkulunkulu nginakho konke. Uma nginoNkulunkulu nginakho konke. Thandwa zami, kumina ibalekile lento yokuvumela inhliziyo ephanayo ibuse empilweni zethu. Uma nginoNkulunkulu nginakho konke. Ibalekile kumina ukuvumela inhliziyo ephanayo. Ibalekile leyo nto. Uma nginoNkulunkulu nginakho konke. Banike abantu. Abadla abantu. Hlezi kuthiwa ekhaya even namanje uma sekhaya ayikho into ebaluleke kakhulu masenza imicimbi ekhaya, sesihleli nabafowethu sekufanele sikhiphe ithebe lilodwa igama elihlezi liphuma. Suke sesiphumile sabuka ebaleni ukuthi bangaka abantu abakhona, izingaki nazi insizwa laphana nanti ibandla labanabo mama lapha nabo bani laphana bese kuphuma ithebe ke didiyelwe ke ithebe kusuke kuxoxwa nje indaba eyodwa ukuthi abanikwa abantu ukudla, abanikwa abantu ukudla. Hayi lento yokuthi kusekukhona ukudla kubhizi kuqumelena kuhleleleni emsamo kuhlelelena endlini enkulu kuze kubole. Angaboli ukudla kukhona abantu egcekeni. Abanikwe abantu ukudla, and uncoma uhleze esho into eyodwa ukuthi abadla abantu, abasuthe. Abanikwe ukudla, abanikwe into yokuphuza, bajabule. Uzubone ngabantu sebehaya ingoma, sebejabula, sekumnandi egcekeni, sekuchwaza umsindo omuhle. Balekile kumina leyo nto. Wena uyitshela ukuthi incane lento, kodwa uma isiphambi kwabantu bazoyidla, bazobonga, bazojabula. Ubuntu lobo. Now uJesu does something powerful. Now the men there numbered about 5,000. Then he said to the disciples, have them sit in groups of 50. They did so and made them all sit down. Then Jesus, taking the 5 loaves and the 2 fish, he looked up to heaven. He said the blessing over them. He broke them. He gave them to his disciples to set before the people. And they all ate and were satisfied. And when the leftover fragments were picked up, they filled 12 baskets. Ngethanda leyo nto. Khona izinto uJesu azenzayo. Wathi bahlaliseni phansi labantu.
wayesethi lethani kumina lezi zinkwa zenu. Lithi izwi likaNkulunkulu wayithatha izinkwa ngokwengqondo yami wakhuphukela entabeni kuJehova. Wathi Nkosi, buka bonke labantu abala. Buka lezi zinkwa enginazo. Ngiyacela banikeze ukudla labantu. Thandwa zami, ngiyacela buka usizi, buka abantu abakho, buka izinto, buka izimo bese ubuyela kuNkulunkulu. Namhlanje we are reflecting on Luke chapter 9 verse 12 to 17. uJesu thatha izinkwa uthi Baba zibusise ngoba ngiyafuna ukuba labantu badle. Ngiyafuna ukuba labantu bathole ukudla. Thandwa zami, ngohlezi ngisho lento. uNkulunkulu akafuni ukusibona sihlupheka. uNkulunkulu akafuni ukusibona siphatheke kabi. uNkulunkulu akafuni ukusibona sixakekile. uNkulunkulu ufana nomzali engithi uyisikhukhukazi esimatshwele-tshwele. uNkulunkulu uhlezi efuna ukusisiza njalo. Hlezi ngithi mina thandwa zami, uNkulunkulu unomona ngathi. uNkulunkulu akafuni ukubona uhlupheka. uNkulunkulu akafuni ukubona ukhala. uNkulunkulu akafuni ukubona uxakekile. uNkulunkulu akafuni ukubona uhluleka ungasazi uzokwenza njani. Ingakho uJesu meya kuyena uthi Baba buka labantu, buka lezinkwa, uthi angenze njani. Buka labantu, buka lezinkwa, uthi mina sengithe abahlale phansi ngoba ngiyazi ukuthi wena uzobapha ukudla. My God, that's another level of faith. Khona indatshana yayixoxa nje. I don't know how true this story is, but umama uneyingane akazi uzophekani and uyazi uxakekile. Ebesetshela ingane ukuthi mntanami awubeke ibhodwe lapha eziko ubilisa amanzi ngizoniphekela uphuthu at least sodla masi. Ingane zithi ma impupha yikho isiphelile. Athi umama kulungile mntanami abilisa amanzi uNkulunkulu uzolidala icebo. Uthi ohlakaniphile ingane yawabilisa amanzi, umama wahamba waya kuNkulunkulu wathi Nkosi, wathi abantu abami angazi ngizobaphani. Wathi Nkosi angazi ngizobaphani. Athi kodwa Nkosi ngiyacela ungisize ngibanikeze ukudla. Uthi ingane amanzi abila athi mayasha amanzi. Athi uma qhubeka mntanami abilisa amanzi wena khuleka kodwa abilisa amanzi. Kodwa umama emthemba uNkulunkulu uthi ngingazelele lutho kwafika umuntu ayikade amgcina. Athi sibani ngiyaxolisa ungahamba nemali yakho isikweletu sakho nansi imali yakho bengizokubuyisela kona. Mina ngiyamazi uNkulunkulu ekwenzela izinto. Mina ngiyamazi uNkulunkulu ethi hayi uzokwenza kanje. Yabona ngafunda ngifika ebupristeni. Ngafundiswa amakhehla amadala. Khona izimo nezinto obhekana nazo. Ngiyamtshela ke mina uNkulunkulu ukuthi hey Nkosi naba abantu bakho. Ufuna ngithini kubona? Abakho ekugcineni bangabakho. Mina ngenza umsebenzi wakho. Akuwona wami owakho. So fanele siyoshumayela kubona. Ufuna sithini kubona? Fanele silethe ukuphila kubona. Ufuna kwenze mina ngiyamxoxela uNkulunkulu futhi mina uNkulunkulu ngibe ngimphathe kabuhlungu. Mina ngibe ngimtshela uNkulunkulu ukuthi phela mungakwenzi abakho akumine ngihlulekile wena ozobuhlulekile. Yabona lo muntu ohleli lapha phambi kwami uxakekile uthi unenkinga ukuthi nokuthi.
Musizeke Nkosi. Sinikeze isombululo ukuthi ke njobe sengene kulamagceke. Wena wathi musinika umsebenzi, wathi bangaphumi abantu bami bengalitholanga usizo. Kusho njalo ngelinye ilanga uMose umexabana noNkulunkulu. Ngiyamthanda mina umuntu obuya axabane noNkulunkulu, especially makuwumuntu okholwayo. Uthi uMose mexabana noNkulunkulu, uthi weNkulunkulu weNkosi ususe bonke labantu eGibhithe ngesandla sami. Wathi asibasuse eGibhithe, wathi asisobabeka lana njoba ke sebela ehlane. Wena ke manje njengoba usubabulala, uyazi zonke lezizwe zizohleka wena. Uyazi bonke labantu bazohleka wena. Uyazi labantu bathini ngawe? Bathi uphike lo nkulunkulu wabo bebeqhosha ngaye. Uphike lo nkulunkulu wabo ekuthiwa bebalwela izimpi. Uphike lo nkulunkulu wabo okuthiwa benza imangaliso. Hamba evangelini la izolo. Wazula amaJuda 10. Hayibo. Lona wayivula amehlo empumputhe. Ubengevimbeni ukuthi nalo angafi. Lona obesukumisa ishosha ubengevimbeni nalona ukuba angafi. Abantu bazokuthuka ngalo nkulunkulu wakho. Hawu sewushumayele kangaka, uphi lo nkulunkulu wakho? Awu mama womhlangano, uphi kanti lo nkulunkulu wakho? Awu wena ususonte kangaka kanti lo nkulunkulu wakho angavumela ingane yakho ife nje kanje? Uyabuzwa uNkulunkulu. Uyabuzwa. uJesu uyakubaba uthi ngeke uvume. Mina enginakho izinkwe ezu5. Abantu abala ba over 5000 uthi amafideni. Thandwa zami ngiyafisa ube nalolo kholo njalo. Hamba uNkulunkulu. Ungawenzi umsebenzi uNkulunkulu akwaziyo ukuzenzela wona. Ungayenzi into uNkulunkulu akwaziyo ukuzenzela yona. Okwakho ukumtshela ukuthi inkosi sebefikile sengibahlalisile phansi. Nkosi nazi izinkwe ezu5, ngicela uwenze umsebenzi. Ngiyayithanda mina inkonzo yokukholwa uNkulunkulu. Ngiyayithanda mina inkonzo yokuthi lokhu ngicela ukuhanda over kuNkulunkulu. Yabona khona into evama ukushiwo abantu ukuthi hayi uNkulunkulu uyabhekelelwa, hayi noNkulunkulu usizo isizayo. Well, that's possibly true, but ungayenzi into uNkulunkulu akwazi ukuzenzela yona. Mina akalicela usizo lwami, why ngimenzela? Ngoba mina ngizomtshela ukuthi inkosi nabo abantu aba 5000. Nkosi nazi izinkwe ezu5. Now fish o2. Labantu Nkosi ngiyabacela ukuthi badle, ukuthi bazodla kanjani kephi? Abantu bakho bathembe wena. Yisa abantu bakaNkulunkulu. Ungayenzi into uNkulunkulu akwaziyo ukuzenzela, ngoba mina nawe sizoyona. Ishiye uNkulunkulu. Thana Nkosi le eyakho. Thana Nkosi le ake uyigcine uyilungise ngoba ingeyakho. Yangithinta mina uJesu. Yazi uJesu uyoqhosha uNkulunkulu uthi nabo abahleli phansi. Angibaxoshanga. Nabo abahleli phansi. Nazi izinkwa. Nazi. Enza something. At a level of faith that I think we all need. Lithi izwi likaNkulunkulu wayibusisa. Wayibusisa. Wakhuleka. Wayibusisa. Maqedane wazihlukanisa. Wazinikeza abafundi bakhe. Wathi ambani nopha abantu. Wathi abantu abakuleli igceka kungaphumi noyedwa engadlanga. Bonke badla kwaze kwasala baze baqoqa. Thandwa zami, methemba uNkulunkulu ungenalutho. Methemba uNkulunkulu ungazi kuzokwenzakalani. Uthi kodwa wena Nkosi ngithemba wena.
Yabona engikufunayo, ngifuna ukuphuma kulomnyango ngiphila. Engikufunayo, ngifuna ukulanda umntanami osesibhedlela ephila. Engikufunayo, ngifuna ukuvuka kulombhede wokugula. Engikufunayo, ngifuna ukuyosebenzela abantwana bami. Engikufunayo, ngifuna ukwakha umuzi ngakhele abantu abami. Ukuthi lokho ngizokwenza kanjani angazi, kodwa wena sengikubikele. Thatha lokho, write this down for me. Funda ukubikela uNkulunkulu. Ake ufunde ukubikela uNkulunkulu. Bethi bayakhuluma abantu, bethi bayenzana abantu, uthi khulileka sithandwa sami sengimbikele umnikazi. Khulileka sithandwa sami sengimbikele uNkulunkulu. Khulileka sithandwa sami sengimbikele umenzi wezinto zonke. Khulileka sengimbikele ubaba wala ekhaya. Hayi sengimbikelile. Once wabikela uNkulunkulu uzombona ekwenzela izinto. Bikela uNkulunkulu. Uyazi ngelinye ilanga, ngelinye ilanga kumele sambe kahle phambi kwabantwana bethu. Khona kuthi ngelinye ilanga mabexakeka bathi ngicela ukuyokhuluma noNkulunkulu kaBaba. Ngicela ukuyokhuluma noNkulunkulu kaMama. Ngicela ukuyokhuluma nalo uNkulunkulu engeke ngambona umalume wami ekhuluma naye, engeke ngambona ukhulu ekhuluma naye. Athi ngicela ukukhuluma nalo uNkulunkulu ekuthe makuxakeka izinto la ekhaya ngabona uma, ngabona ubaba eyokhuluma naye. Funda ukubikela uNkulunkulu. Ngelinye ilanga abantwana bakho bothi baxakekile, bayobiza uNkulunkulu okwewambiza. Ingakho ngelinye ilanga uMose athi ngikhuluma noNkulunkulu kaAbraham, kaJakobe, kaIsaka. Khuluma ngoNkulunkulu wamakhehla, ngoba uke wezwa ngamakhehla ukuthi khona amakhehla akakhuphukela entabeni akhuluma noNkulunkulu kwenzeka imanga. Khona amakhehla asuke emanxiweni etshelwa uNkulunkulu kwenzeka imanga. Khona amakhehla uNkulunkulu awathembisa izwe lonke nezizwe zonke kwenzeka imanga. Ingakho mesekhuleka athi ngicela ukuyobiza uNkulunkulu wasemakhehleni, athi ngicela ukuyobiza uNkulunkulu wasemanxiweni, athi ngicela ukuyobiza uNkulunkulu ozambulile kumadoda asendulo. Thandwa zami, hamba ngobungcwele phambi kwabantwana bakho. Khona ngelinye ilanga bobiza uNkulunkulu wakho. Hamba ngokuphokophela phambi kwabantwana bakho. Khona ngelinye ilanga bobiza uNkulunkulu wakho. Hamba ngobumsulwa phambi kwabantwana bakho. Khona ngelinye ilanga bobiza uNkulunkulu wakho. Khona konke ngelinye ilanga abantwana bethu bothi masebexakekile bese bethi mina ngimbonile uma, ngimbonile ubaba esibizela lo uNkulunkulu maqedane kwenzeka imangaliso. Yena nguyise benendodana nomoya ocwebileyo.